Inhliziyo yayazi indlela Part 5. Ngempela, ngicela ungikholwe kulokhu engikushoyo. Ngikusho ngeqiniso, ngenhliziyo yami yonke, kusho uMlungisi engasanakile nokuthi abanye abantu abadlulayo bayamuzwa. Wayengasanake lutho, ingani wayesefike qathatha kulokhu akade ayekufuna. Wayesefike kumuntu osekuphele eside isikhathi lesi emzwisa ubuhlungu, emlangazelela. Uqonde ukuthini wena umthetho wakho? kusho uNokuthula engasahleki manje. Lawo mazwi athanda ukuqina, kwaba sengathi iyamcasula le nto eshiwo nguMlungisi. Athi lapho uMlungisi embheka uNokuthula, ahlangane amehlo abo, uNokuthula umthe njo. Bahamba bayaqhubeka, uNokuthula useqala nokushesha manje. NoMlungisi aphakamise izinyawo, kungamshayisa ivalo lokho kubukwa kanjalo uMlungisi. Ngiqonda ukuthi ngiyakuthanda, ngiyakuthanda, ngicela ukuthi nawe ungithande. Musa ukungibhedela mina, kanti ukhuluma umbhedo, angibhedi, angibhedi neze. Ukuba uyazi, ngabe awukhulumi kanjena. Ngiyakucela bandla, ungithande, ngiyakuthanda. Ungazelaphi nje okokuqala mina? Ngikwazele esikoleni kudala njengoba ngikutshelile nje. Hawu suka, awungiyeke wena. Ucabanga ukuthi ungakhumbula isikhathi eside kangaka? Nakhu nje ngisikhumbulile, nakhu nje ngisikhumbulile. Pho manje uma sikhumbulile ubona ukuthi kufanele uzongibhedela ngalowo mbhedo wakho? Kube buhlungu lokho okushiwo kuMlungisi. Kube sengathi useyangingiza lapho eqala ukuphendula. Cha cha, angibhedi. Pho ucabanga ukuthi ngikubone kanjani? Engani ukukhumbula, angithi uyasho ukuthi ungumkhumbuli wena. Ngikhumbule kanjani ke ukuthi wena lona? Hey, awungiyeke. Washo uNokuthula wakhombisa ukuthi ufuna ukuyekwa ngempela. Ngikhumbule ngoba kade ulokhu usemqondweni wami sonke lesikhathi. Ngaphandle kwalokho bengingeke ngikubone. Baningi abantu esasifunda nabo umuntu angeke ababona namhlanje ngoba usabakhohlwa. Abasahlangene ngalutho nami. Mina pho ngihlanganiseni nawe? Kubuza uNokuthula ngolaka. Bengilokhu ngikucabanga sonke lesikhathi. Ngoba ngiyakuthanda. Ukukuthanda kwami kungaphezu kokuba ngingachaza ngamazwi. Nokukukhumbula kwami angazi ukuthi kwaqalaphi. Kuyangidida kwamina. Ngicela ungikholwe ngempela, ngicela ungikholwe. Athule manje uNokuthula. UMlungisi angabe esazi ukuthi uzoqhubeka athini. Ukuthula kukaNokuthula kumshayise uvalo. Abe namahloni. Abone ukuthi le ntombazane imbona eyisilima. Acabange ngakho konke ayesekushilo. Azibone enqunu, azibone eseziveze bonke ubunjalo bakhe. Angakuthandi lokho. Ubelinde ukwamukeleka okuhle, ukuphoxa okunje kuchaza ukuthi uyabheda, uluhlanya. Athi lapho ecabanga lokhu awuzwe umzimba wakhe ushona phansi. Abuke uNokuthula. Ukuphoxwa intombi enhle kangaka yinto kabani nje? Sebethule manje, bakhuphuka ngomgwaqo. Intombi le isishesha kakhulu, ijahile. UMlungisi lona uselokhu elandelile nje bandla, akasazi ukuthi uzothini. Kulungile-ke usale kahle, kusho uMlungisi. Izithulele nje intombi, kube muncu, kube buhlungu. Ayibheke futhi uMlungisi, abone ubuso bayo ukuthi bunokuthukuthela, ayithandi. Enzenjani? Makavele axebuke kuyona, imbone engasekho, abuye awuchithe lo mqondo. Uzobonakala njengegwala eliyisiphukuphuku uma enza njalo. Usale kahle Lukuthula, esho ngesibindi. Yebo, kulungile, kuphendula uNokuthula. Kuzwakala ukuthi uphendula nje akathandi, usemane uphebeza lento emcasulayo enguMlungisi. Avele azigxibukele ke uMlungisi emva kwalokho. UMlungisi akazange abe esambuka nokumbuka uNokuthula, ambone eqhubeka eya le phezulu, wavele waphenduka waphindela emuva. Phela babe sebedlulile kuleso sitolo okukhandwa kuso izicathulo ayeya kusona.